umdlavuza lomculo. Kuthiwani la? Umshoqala nje yes God umshoqala kuthiweni. Angisakhumbuli kodwa khona umfihlakalo umkhulekweni. Okay, khona umfihlakalo khona umkhulekweni khona lapha. Shaya izimithi kuBhodi kodwa ngisafuna laba belogic ke. The logical thinkers bazalayo. Bapha abantu abezimathe baphamsizana. Bapha abantu abezimathe. Ayiqaleke kuthiweni 10:2. Usekhona abantu abangayazi imfihlakalo. Amen. Kusho ukuthi bakhona abantu abayaziyo but there are those abangayazi imfihlakalo. Yini imfihlakalo? Yinto efihliwe ongelulu ukuyibona. Amen. Ngake ngabuka esinye isithombe kwelinye iofisi, mawubuka ngazathi ugogo ugugile. Kodwa futhi mangabe ushintshe kube ngazathi kunezihlahla eziphezulu abantu phansi. Into ongayiqondi ukuthi ngabe yini. Amen. Umthandazo ke bazalwane unjalo uzobona mangabe siqhubeka ukuthi it's a mystery kaNkulunkulu and uma ngabe ungayibamba le mystery uyobona uzoba ne-faith le esibiza ngokuthi giant faith. Ongekunyakazise kalula ubambe imystery kaNkulunkulu. Ngoba angisho ukuthi kubi ukudumisa nokuhlabelela nokwenza ezinye izinto nokuasharisha esontweni nokushumayela. Kodwa yonke lento uma kulekhe emthandazweni izokwenzeka ingenzeki kabi aze athi ohlabelelayo abangasigcini isikhathi somkhuleko kanjalo bahamba kabi. Amen. Uqonda ugcizelele ukuthi umkhuleko yinto ebalulekile okuyi-backbone ya wonke umuntu okholwayo. Kodwa ithi ibalulekile kanjalo kodwa ifihlakele. Ufihlakala kwayo ngisho ukuthi bazalwane kufana neBhayibheli. iBhayibheli ungalifunda kuthiwa nje umuntu oright ima-novel uthi uyafunda nawe uthi uzoqhubeka ulifunde uphume ngani ungaphumi nalutho kodwa-ke ngokwe-content esala kwena. Ngoba iBhayibheli liyincwadi engafani ney'ncwadi lezi esiyifunda esikoleni. Yingakho uthola ukuthi zona iphelelwa isikhathi ezikhishwa nje ezinye kuthiwa sezindala kakhulu seyingashiswa nokushiswa. They no longer have i-value. Incwadi ebhalwe ngabantu abanye sibashokuhloniphana ukuthi uma kukhulunywa ngabo uzongazathi uba nohlevane emzimbeni. Kodwa ababhalile okuqondene nokufunda kunesikhathi esilimited kuyandlulelwa isikhathi. Kodwa iBhayibheli ladalwa singakabi khona engakakwazekwa nokuthi siyoba khona. Angikholwa ukuthi ukhona untanga weBhayibheli. Angazi kodwa ama-researchers ke angamcorrecta bazalwane. Incwadi endala cishe kunazo zonke bazalwane. Kodwa into elayisho ngaleso sikhathi mayifundwa manje ungathi ishiwe izolo and it's so relevant. Uyabona ezinye izinto uyobhala ukuthi uma uyifunda kwezinye incwadi ubona ukuthi lento le i-right but yayigude kulaba abantu. This is another generation, it's no longer relevant. Kodwa uma sibuka abazalwane izwi kaNkulunkulu alinakho lokho. Ngoba nezinto ezenzeka manje esingakaze siyibone mhlawumbe ngesikhathi esikhulu sibancane kodwa izwi kaNkulunkulu likhulumile ngazo. Amen. Kodwa futhi izwi kaNkulunkulu bazalwane engathi singamnxusa umoya ongcwele ukuthi ahlale kithi ahambe nathi siyiqonde imfihlakalo yakhe. Ngoba izwi kaNkulunkulu sengishilo ukuthi angeke lifane nencwadi othi uma uyifunda ibe namahlaya ikitasi alikitasi ulidla libaba. Kodwa lifike ngaphakathi lezinto emphilayo. Amen. Lilendlela yakhona bazalwane njengoba kukhona ama-languages akhona emhlabeni ngicela ukuqalekisa ngakho ukuthi neBhayibheli bazalwane it has got its own language. Kodwa ke le language ayinako ukuthi umdala noma umncane ungwesifazane noma ungwesilisa uyiNdiya noma uyikhaladi line language eyodwa that is a spiritual language. Uyabona masikhuluma ngama-languages uma umuntu enganikeza incwadi ukuthi uzamo mhlambe ebhalwe ngesiNigeria ngasibakhuluma neNigeria ebhalwe ngolimi lwabo
uzokunika yena pride yokuthi le content akunikeze yona it will be very useful kuwena. Kodwa because it is another language, kukhona into engathi geje ungayazi leyo language. Kungenzeka leyo ncwadi i-address izinto vele okuzona ize iphathe nama-solutions. Ukuthi uma kunjena nje yingoba kunje kufuneka wena wenze kanje. Kodwa uhlupheka nayo le ncwadi ngoba i-language ebhalwe ngayo wena awu-understand. Izwi likaNkulunkulu nomthandazo linjalo. Lifuna ukuthi ube equipped nge-spiritual language. Lifuna ube ngumuntu who seek understanding kuNkulunkulu. Ngesikhathi sakho senaphenduka uba uNtambelo wayekade asithandazela ukuya enkonzweni. Ngangingesiye nomuntu okuthele kakhulu kodwa nje ngangiyayibona ukuthi kodwa uba kuthini ngoba phela siye empilweni lapha yana. Yini letha sithandazele ngoba thina sesiya kungqoke manje. Ngingaboni ukubaluleka kokuthi ufune ukuthandazela ukuhlanganyela nabazalwane. Ngibona nje ukuthi yabona mangithathisa amasana ngangena indlela ngiphelele. Kodwa wathi ngelinye ilanga esifundisa ekhuluma ngomthandazo ethi ukuhlanganyela nabantu behlukene nama-perceptions abawafani. Nangakho basenkonzweni athi kufanele uhlangane nabo ufit umoya ngoba ezinye izinto abangakujijelela zona ungazidla ukuthi ukudla kodwa zikushintshele eswini. Hallelujah. Okunye ungathatha ukuthi kuzokusiza kanti kuzokudestroy. Ngase ngiyibona lento ukuthi ukuyohlanganyela nabazalwane kubalulekile uthandaza. Ungifundisa lento angangakuboni lo umthetho wokusiphatha ukuthi ngaphambi kokuthi uyohlanganyela nabazalwane uyakhuleka endlini yakho. Cela ukuhleplela nawe uma ungakwenzi lokho. Kungumgomo wala e-Apostolic Church ukuthi ungakayi ukuyohlanganyela esontweni qala uthandaze la kwakho. Ubulala amazeza kwakho, ubulale yonke into yakho ongeze uhambe nayo uye phakathi nayo kwabangcwele kuze kugcine laba bayizingane bekuthathile kwenzeke icrack emsebenzini kaNkulunkulu ngento eshilo wena. Amen. Lento yomthandazo ke bazalwane iyabadinga abantu abanomqondo wokuthobeka nomqondo wobungane. Amen. Ngoba indlela yayo ineroute yayo. Ngiyaye ngithi ke bazalwane umthandazo ufanele ukungene sizoya kubo ngasegcineni uze wena ube umthandazo. Ngoba mengikhuluma indaba yokuthi umthandazo akwazi ukunderstanda nokuwenza with your carnal part, uyakhathala, ugcina usubhora, ugcine futhi unzima. Kwesinye isikhathi uthi usufikile esiqoni sakho uthi wena Nkosi uyangazi. Bathi abavulakazi vele uNkulunkulu wazi ungakasho lutho ngawo. Ubusuthi Nkosi ucela uqhubeke njengoba wena ungazi. Uhambe uqhubeke. Kanti izwi likaNkulunkulu lithi uNkulunkulu ufuneka simazise. Uyalindela uNkulunkulu ukuthi our lips asho. Hallelujah. Sizoqhubeka ke bazalwane ngizombekezelela nje. Ngiyathanda ukuthi mangifundisa ngikhulume kancane kodwa nje nami ngibuya ngiseniba mahasoni ngasazi sekutheni sengigijima ngasazi nami kodwa ke ngiyamkholwa uNkulunkulu. Amen. Ngicela sifunde incwadi kaMathewu 6 uverse 5 kuya 13. Ngiyakhumbula last time sikhuluma le ndaba yomthandazo ikhona iquestion eyavuka ukuthi manje umthandazo kufanele ngithandaze kanjani nje manje ithi babotho sezulwini kwenele ngicala siqale kuwo. Kodwa kufanele sibalekile sikwazi bazalwane ukuthi umthandazo ingaphela inyanga nje ukukhulula ngomthandazo kungafiki la kwanele khona. Ngoba uma sikhuluma ngomthandazo there are different branches akhona emthandazweni. Sisusana onizokwenza namhlanje ukuthi nje sibeke foundation umthandazo. Uma sikhuluma ngomthandazo sikhuluma ngento enjani. uJesu ke bazalwane wayehleli nabafundi bakhe before ezohamba ezulwini waseyabafundisa ukuthi ngokhuleka ngimanikhuleka nikhuleke kanjani. Kuvela ke ezintshumayelo yasentabeni ukuthi saqhubeka
ngazi bazalwane ukuthi ukhona yini ongasifundela asuke lapha ya verse 9 ngathi verse 9 aqhubeke njalo aze afike verse 13 bazalwane. Matthew 6 verse 8. Hayibo verse 5 qala verse 5 ncike inkosi ngiyaxolisa. Qala verse 5. Yebo. Matthew 6 verse 5 close according to minus indabeni saqhubeka. Nalapho nikhuleka ningabi njengabasenzisi ngokuba bethanda ukukhuleka bemi emasinagogeni nasezinhlanganweni zezindlela ukuba babonwe ngabantu. Ngiqinisile ngithi kini sebewamukele umvuzo wabo. Kepha wena nxa ukhuleka ngena ekamereni lakho uthi usuvale umnyango wakho ukhuleke kuyihlo sekusithekeni noyihlo obona ekusithekeni uzakuvuza. Kodwa nxa nikhuleka ningathemelezi njengabezizwe ngokuba bathi bayakuzwizwa ngokukhuluma kwabo okuningi. Ngakho-ke maningafani nabo ngokuba uyihlo uyakwazi enikuswelayo ningakucelile kuye. Ngakho-ke anokhuleka kanje nithi, Baba wethu osezulwini, malingcwelise igama lakho, mawufike umbuso wakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelela amacala ethu njengalokho nathi sibathethelela abanecala kithi. Ungasingenisi emilingweni, kodwa usikhulule kokubi, ngokuba umbuso ngowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Siyabonga baba izwi lakho ukuthi liphilile, izwi lakho linguwe lilungele ukufundisa nokuyala. Baba wethu ongcwele nokusakhe empilweni yethu yakomoya. Baba wethu ongcwele ngiyathandaza-ke Nkosi yami sisakhe kubelana lona uNkulunkulu wethu namandla onke. Ngikhulekela amandla kaMoya Oyingcwele ukuthi la ngibe mfishane khona yena alichaze ngaphezu kwalokhu umuntu abengakucabanga. Lenze Nkosi yami izwi lakho lihlale enhliziyweni zethu noma sisehlukane nasizindle ngalo. Baba wethu ongcwele, uMoya Oyingcwele asikhumbuze ngalokho okushilo, singadluli kuno kalula. Siyathandaza Nkosi yami ukuthi abantwana bethu nathi uqobo sakhiwe yilo egameni likaJesu. Amen. Ngithanda ukuthi-ke bazalwane eqaleni uJesu lama ekhuluma ngentshumayelo yasentabeni uqala uku-address indaba yokupha ukuthi ungakhali isicilongo mangabe upha umuntu isandla sakho sokhohlo singazi ukuthi esokunene senzeni. Abese yaqhubeka-ke bazalwane athi futhi masikhuleka singenzeli ukuthi sibonwe ngabantu. Ngiye ngithi-ke mangikhuluma ngomthandazo ngithi umthandazo ufana nenkonzo osuke uzongena kuyo. Each and every service noma umsebenzi osuke ukwenza une-outfit ekwenza ubonakale ngayo ukuthi manje wena wenza umsebenzi othile, lo wenza umsebenzi othile. Nasemthandazweni sinibeke eceleni umuntu wakwaKhanani ngoba noma ngigqoke inxibo zami zasemsebenzini nomunye egqoke ukuthi, kodwa kungenzeka ukuthi thina sobabili phakathi enhliziyweni sembethe ingubo yomthandazo. Amen. Lama verse ngwafundile ngaseqaleni kusukela verse 5 uyale akutshela i-outfit ukuthi ngesikhathi uya emthandazweni i-attitude yakho ufanele ibe kanjani. Ngisise sisachaza umthandazo manje. Ikhona enye into umuntu ayigeja ekuyona engayigejiswa ukuthi akekho able ukuthi afike la ayibamba khona, kodwa ayigejiswe ukuthi uhlulekile ukuyipositiona ngendlela efaneleyo. Amen. Bese kuthi lokho abakufanele ukuthi akuthole umphuthe ngendlela okungeyona. Amen. Uthi-ke la uJesu ngesikhathi sikhuleka ngithe sichaza umthandazo angithi ukuthi uyini. Masikhuleka kufanele singathemelezi njengabazenzisi. Kusho ukuthi asikhulekeli thina ukuthi abantu basibone noma basizwe ukuthi thina siyakhuleka. Kungaba i-wrong attitude uma ungathi nje iyangichaza le masebelo bethi yilokhu ngiyibethile ngoba wena
awenzi yona inkondlo kodwa uyakhuluma noNkulunkulu. Hallelujah. So uma ngikhuluma noNkulunkulu anginandaba noma ungizwile noma ungizwana ngoba kakade ngikhulumi nawe. Futhi amagama ami angiwachuzi ngendlela yokuthi azwakale kamnandi kubantu ngoba ngikhuleki kubo. Kodwa ngenzani? Ngikhuluma noNkulunkulu osezulwini. Ngikhuluma imfihlakalo noNkulunkulu. Amazwi kufanele ngiwanikwe uNkulunkulu. Ukhethwa kwamazwi ukhethwa umoya ngcwele. Ngifanele ngikhuleke kanjani? Indawo engikhulekela kuyo angihambe ngenzi sure ukuthi iba sendaweni labazongibona khona ngiyakhuleka mina. uJesu akakufuni lokho, awusiwo umthandazo wekholwa lowo. Kodwa umthandazo wekholwa usekusithekeni. Ngiyangithi mina umthandazo o-powerful ilo owenza wena. Ngingasho ukuthi ngoba khona abanye njalo asebengahle bangi-misunderstand ukuthi anginamsebenzi masithandaza as a church. Uma Nxele uthe umthandazo onamandla osekusithekeni, ungene ekamereni uvale bese kwakhona nje-ke izinto zimalana engasangeni ngempela umthandazo phela kwethi kwathiwa singene ekamereni. Haleluya. Kodwa lana uJesu waye-addressa into yokuthi musu ukuthi uma uthandaza ufuna abantu bakubone. Uze athi ngoba mawenze njalo umvuzo wakho usutholile. Ususukumile wayedlana zomgaqo wathandaza wabhula ngemali sebebonileke awusalindeleli uthobe uNkulunkulu ngoba vele purpose ubufuna ukubuka sebebonileke sekuphelile. Hallelujah. Uthi wena uJesu akangiphenduli mina kuni ngaqala ngikhuleka, the attitude okhuleka ngayo ukuthi ubone bese vele uyayi-achieve the time uqeda ukuthandaza. And uNkulunkulu has nothing to do ngamthandazo wakho ngoba ibholi yakhona ikhona khona la. Hallelujah. Umthandazo bazalwane is an investment. Ngicabanga ukuthi abantu bayazi investment ukuthi isebenza kanjani. Ubani wazi investment bazalwane? Angifuni kube nesimo sokuthi sizotshela esontweni. Ufuna sazi ukuthi masifunda kwesikhathi kuba nemibuzo ngithi uthisha ufuna ukubona ukuthi attention yengane isekuyena yini investment. Sanibona abashayi bokubo. Yini investment kulo? Ngasithatha. Yes, ngisho yona impela ufuna uchaze ngemali. Awuthi ngiyeke sikubona. Yebo. Sekhona ngasho ngokwemali. Investment usufaka imali yakho entweni mhlawumbe ukholelwa ukuthi izosebenza uzothola more than oyifakile. Ushayele izandla. Yena uchaza ngemali. Kodwa uma uinvesta usukunikeza uNkulunkulu isimo sakho sonke ngenhloso yokuthi uNkulunkulu enze more. Wayeza kuthi ngokwami nqunqule shama phiko phezulu kwentaba eJerusalema nala ngasafikanga sethandazile kodwa sedonsile ebese nala ngasafikanga wena uNkulunkulu yongifikela. Amen. Umthandazo is an investment. Kukhona isikhathi la wehlelwa khona isimo so quick esisheshayo. Ubona ukuthi akukuthandaza mhlawumbe uzothi mayebo. Kodwa the prayer owayenza ngalelanga i-investment. uNkulunkulu uzokhosha kuleyo mthandaza akukhumbule. Yingakho umthandaza unawo usize. Ukuthi ngoba usemncane wena noma ungathandazanga kuzothi mangabe usuqala uba intombi uthandaza. Kodwa uthandaza as the moment ufunda ngomthandazo nje usuyaqala ke wena uyathandaza usuyafunda manje ukuthi izinto zakho uyaplana and you present your plans to God. Inhloso yami uNkulunkulu ukuthi mangiqede esikoleni ngiye varsity isugetha amamaka azovuma ukuthi ngiye varsity ngiyawuthanda lo msebenzi, then uNkulunkulu uyakubekela lo mthandazo bese kufanele wena uphase we-channel you ukuthi even uhlala phansi ustadisha uzostadisha
It's an investment. Ngesinye isikhathi thina sehlelwe izingozi zezimoto uma sekhala ngempela asike isikhathi sokuthi igama lika Jesu ngilekelele udwetshiyele because usazobhala ireport ukuthi ingozi yenzeke kanjani. Kodwa umoya ongcwele wenzani ukusho umthandazo wakho wayeza ngaleso sikhathi and preserve you. Hallelujah. I-investment awusungayenzeli ukuthi ube rich noma ukuthi kodwa usuke wenzela ukuthi ukwazi ukufighta ama-challenges angaleso sikhathi la izovuthwa khona. Ngoba ngithi niyazi ukuthi amandla erandi angonyaka ophelile awafani nalo nyaka. Kukhona lento ukuthi into engiyithele ngonyaka ophelile ngo-20 rand ngeke kodwa ngithole kulo nyaka ngo-20 rand again. Izobe isinyukile kancane. Ngesikhathi wenza wena i-investment kukhona okuthiwa i-interest okuzongena kuyiphelezela ukuthi manje i-cash up ngikwazi ukumelana nezimo zangaleso sikhathi. Amen. Amen. Intombazane ithandaza ingakaliboni isoka. Kodwa itshela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu mami ngiyongipha umshado. Ngithanda into 1 2 3. Hallelujah. And then lokho kwenza ukuthi abe ne-clear direction. Yiyo into eyenza ukuthi uAdam ngesikhathi uNkulunkulu edala eshiyilwane akwazi ukubona ukuthi ayimbuzi le. Yayivulele umbuzi. Liyasho. Wadlulisa ingulube. Yasho ingulube kwathi kukhulu kunonile kodwa ingulube le. Kodwa uma esekufika uEva wabona ukuthi leli uyayibona le? Uyayibona? Enye into yenza ukuthi silimale the way we channel our prayers. Enza ukuthi indunguzo oswini la ngasikhona ukuthi ngiphuma kuphi ngiya kuphi. Kulikhulu ukuthandazela amanzi ngivele sengiwabonile ukuthi nanga Nkosi. Sangiqopheka kalula. Hallelujah. Ngoba nginayo i-investment. Umuntu onga-invest emsiza uyidla yonke imali. Angasabi nalo ukuthi abe mpofu. Mayisepofu mayibona umuntu ephethe inhlambi awungiphe amnikeze. Mayibona umunye ephethe ulezo kuze awungiphe yayibona. Usukusunjanike lapho. Vulnerable. Suthatha noma yini. Okunye kuzokusiza. Yini awuzange uyenze investment. Hallelujah. Nenziza kanjani? Ngeke ngidabukele kakhulu ekezona Nkosi yami insizwa ngoba mayisefikile intombi ziningi ngiyacabanga nje Nkosi yami ukhetha kodwa if you are a prayerful person uyobona ukuthi cha inyoni lena iyadiza namaphiko imiye mntakanyoni ayidlulele mntakanyoni ayidlulele ngamaphiko uthi yandlula inyoni maqhamuka futhi idada komthanda no idada leli lizoyidabhazela nje lidabhazela ini idada kodwa mhla kwaqhamuka uEva uyobona ukuthi this is a human being. Hallelujah. And if I look at her is different from others. Kwenzeka kuphela ukuhlala emthandazweni. Uyazi ukuthi masingahlala emthandazweni bazalwane ngeke saba khona nama-divorce angaka. Ngoba umuntu ushade nomunye ibishi masala engazi lokho becula naye base becabanga ukuthi bangashada nalona wayidansa kakhulu esontweni nalona uyadansa futhi babona bacabanga ukuthi umshado kuzodanswa kakadantswa. Hallelujah. It's an investment. Ukuthi ngesikhathi sosuku odinga ngalo ungazi uzophuma kanjani and what to do uNkulunkulu akunikeze impendulo. Hallelujah. And masikhuluma ngomthandazo sikhuluma ngento like i-fight. Uboza umthandazo ngoba mamuthi nje umuntu asiyothandaza kodwa efika kude yinami. Khona nje into bekucoza bamathanga. Awukulula umthandazo. But ithelo zakhona ziwuthi lodwa. And into engiyithandayo ngomthandazo bazalwane ukuthi akubizi ukuthi mhlambe ngeke ngikhuleke mangihamba ngeke ngikhuleke mangishana uyakhuleka kodwa ungenzeli ukuthi abantu bakubone. But umthandazo can do it anywhere. Noma ngasiphi isikhathi. Akunaso
abathatha ukuthi kuthandazeka kahle kuseni, kuthandazeka kahle emini, kuthandazeka kahle ntambama. Amen. Uthiwa uma ukhuleka uvala umnyango, awuhambi utshela abantu ukuthi nibone ukuthi ushunyelwe kanjani. Yingoba lesikhuleka thina. Yabona ke mawusenze njalo. Akusesiwo ke lo mthandazo uNkulunkulu awufuna usuvula umnyango wena ukuthi abantu benze njani bakubone. Akaziboni umuntu othandazayo. Esethandazile inkonzo yasuka from this level to another level. Yena uyakhala. Ulingisa umuntu ohamba ngebhayisikili. Engabe lesi imzekelo wakhe ukuthi wayekhala uma kwehlela. Manje mbuzo ukuthi ukhalelani wathi ngikhalisa ukuthi njengoba ngibona kwehlela kusho ukuthi kuzokwenyukela. Uyazi ukuthi inkonzo uma i-off a certain level kukhona abantu abathile that are able uku-understand into uNkulunkulu ayikhulumayo, abanye sebesele. Hallelujah. Sebelokhu betholoza nje ukukwenzakani ngempela ukuthi ibani esontweni. If ikwe-11 futhi kukhona abantu abathile that are gaining so much. Kube khona kodwa futhi labo abangazi ukuthi kuthiwa njengamanje. Ibambe leyaseqaleni engithe izwi kaNkulunkulu liyimfihlakalo liyimystery njengomthandazo. So uma ngabe umuntu engazange wayichanela ukuthi Nkosi ngicela ukuthi ngime ngendlela wena uNkulunkulu ozothokoza ozokwazi ukukhuluma ngayo manje ikhona. Cabangela into yasekhaya. Omunye busy nenkinga nayo. Lingamgeja izwi linalo endlini. Ngoba yena ubusy vele. Akakwazi ukwenza omunye umsebenzi, akakwazi ukucabanga leli zwi because already occupied bazalwane. Amen. Ngithanda izwi loNkulunkulu bazalwane ukuthi liyasiyala ukuthi asingafani nawo. Kukhona ke enye ingxenye engicela ukuthi ngingadluli kuyona la lithi khona singathenelezi njengabazenzisi. Bagcina bazalwane sebeshayana ngalo ke lelo ukuthi musukuthandaza isikhathi esithi uJesu uthi singathenelezi njengabazenzisi. Ngicela ukuchaza labazalwane ukuthi what was actually uJesu aye-address. Ungathandazeli ukuthi mina ngifuna uqeda 2 hours ngithandaza nje. Yabona? Usuthagethe isikhathi ususho nezinto ezingeyiphinda usuyishilo uyazisho kodwa manje kufanele ufike 2 hours awusazi uzothini. Awunjani umthandazo. Kodwa umthandazo ukuthi let the Holy Spirit lead you. Asikho iqala ekupheleni kuka 4 hours. Akekho neqala kuphela ka 4 hours. Akekho noqala kuphela ka 5 hours ethandaza. As long as umoya ongcwele omlidayo. Ngoba umoya ongcwele bazalwane ngelilanga masikhuluma ngayo ngisho ukuthi he is a gentleman. Uyazi ukuthi bazalwane thina sake sehlela isehlo kwehla amandla kamoya engcwele kwalaliwa phansi bazalwane ingubo zangangcola. Safike ekseni ngo4 sikhuleke kuze kushaye u8 ungezwa kodwa ismell sokuthi abantu bangene bengathandazile bakida bajuluka. Iyona nto ngifuna ukuyichaza ukuthi umoya ongcwele is a gentleman. Iyezwakala into kamoya. Iyezwakala nento umuntu ayidonsa yena ngoba le target ukuthi ngifuna uqeda isikhathi esingaka. Hallelujah. Ngakho ke bazalwane singaqondema abazalwane bethu mabethandaza ukuthi bathandaza njengabazenzisa ngabe besaqeda. Kodwa futhi ukubasiza ke nabo abazalwane imthandazo ihlukene. Kukhona umthandazo ongawenza phakathi kwabantu. Thandaza nje kuthobonga izwi usuyalibonga izwi kufanele kube nelimit ngoba angithi kusazoshunyayela ukuze zonke izinto zenzeke ngenhlelo nangifanele. Ngeke kuthiwa ngithandazele ukubonga izwi bese kuvele kuthandaza 3 hours. Ngoba kusho ukuthi akubizi ukuthi umshumayele akavele athi sekunjalo bazalwane njengoba sekukhulekiwe ahlale phansi. Otherwise kusho ukuthi la endlini ngizogcina mina senginomshumayela abantu bephuma nga1. Ekugcineni bese ngithi mina manje bazalwane banamadimoni abazwani nomthandaza sekusuke kwadonsa kakhulu kanti abantu banama programs. Iyezwakala futhi newudonso uNkulunkulu evana nje umnyango ethi nje ake ikhale ngaphakathi.
Kuphela 4 hours abantu bangaboni ukuthi kuphela 4 hours umthandazo. Hallelujah. Kusho ukuthi emthandazweni siyadinga kakhulu ukuncika kuNkulunkulu ukuthi asifole. Angeke wena ukwazi ukudesignela ukuthi kufanele ngithandaze kanje. Kukhona ke labethe ngicela ukubasiza abazalwane ngoba angithi siyafunda. Omunye kuyenzeka ngenxa yokugcwala kwamandla kaMoya Ngcwele uthi uma uthi nje akathandazela izwe avele ashaye hour lonke. Kukhona umthandazo ongawuthandaza isikhathi eside. Yabona nje lokwenza kusithekeni lo wesibuqo sakho noma ungaqeda 10 hours lapha yinkingi. Qeda 10 hours nya ubusy wena wenze njani? Ukhuleka. Ayikho inkinga lapho kumnandi kakhulu bazalwane. Kodwa uma futhi sekukhulunywa indaba yokuthi ubonga izwi nesilinganiso. Ngoba angithi bazalwane uNkulunkulu wasinikeza umqondo nabazalwane bangalimali ukuthi awasebemdedelile. Kosemnyama. Amen. Amen. Bese kukhona umzalwane umuzi ukuthi ugcwele yabona imvamisa mawusanda kugcwala amandla kaMoya Ngcwele. Ngasi ngami bazalwane ngifakaza ngami. Wachithe kuphola bazalwane. Mhlambe ngithandaze ke ngishonele ngisengikholwa ukuthi cha bethu nje ngibone nje. Hallelujah. Kufanele sikufundeke bazalwane ukuthi ngesikhathi senza imini yesiNkulunkulu asinikeze zona kodwa we also cater for abazalwane bazizwe be relaxed nje bathande ukuhlanganyela nawe ngoba ungaze babize ngamadimoni kanti angithi kukhona leli culo elithi ke abangasigcini isikhathi somkhuleko bahamba kabi yabona lento yokuhamba kabi kusho ukuthi ushaya into enje ushaya umala ufuna ukuhamba wedwa nje uyashayisa ngamanye amazwi bazalwane awushayisisa ukuthi uyathanda ukushayisa indlela o-approacha ngayo izinto iyabashayisa abazalwane. Omunye azagcina abazalwane seyibonga ethi yeyi thina si-strong kabi baba u-50 na sasela sawu-2 kanti babeshawa wuwe. Khona omunye umama wokuxoxela isimanga wathi ngafika abantu abasha begcwele bethe baphuma bonke ngathi hawu Jehova ngathi hawu Somandla angazi noma ngithini bazalwane akuve kunzima ukuphenduka komuntu angene endlini yokukhonza. Ngicela noma uMoya Ngcwele ukubona ukuthi nasekuphefumulayo nasekuyela uqobo kodwa mind other people ngoba balethwa uNkulunkulu. Inezimatha abanye bangaba nento ongayizwa kahle ongayithandi kahle kodwa uNkulunkulu obalethile. Honor that. Bese linikeza irresponsibility assignment izwi kaNkulunkulu lithi nibakhulekele. Bakholwe. Ngoba uma sigeje ukubakhulekela bakholwe ngokweqiniso funa kumile impande imbe ebabani awubaxobisi. Ithungelelo uthi awu ayisebabaningi nje manje abangesontweni yini kwangena mzalwane othile sahlule kumbamba ngomthandazo. Mayisefikile into yakhe yazala manje. Umoya wangena sibona sonke nje sesimahasoni engathi nje umuntu uma engathi ngiyamthanda uletho kodwa manje ukuthi ucula kancane bese nithi uthi awuzama nje lento eculayo akayizwa. Yes ukhulumile ngokucula kodwa manje isinayo imbali. Yeyibona njengoba ibali sezimbali njani ezilimazayo. Uyabona impilo yobuKristu kufuneke iqale ngathi bazalwane abantu babona umuntu ehamba noNkulunkulu ayishiwo iyaphilwa impilo yomthandazo. Hallelujah. Uma ngabe khuluma ke sisachaza nje indaba yomthandazo ukuthi uthi baba wethu osezulwini uthi anokhuleka nithi. That is an example bazalwane. Wayengasho ukuthi makuthiwa nje umathiwa nje awukubonga ukudla baba wethu osezulwini baqolisa igama lakho uthiwa nangu bani kade involve goes in sibonga ukuthi usindile uqala uthandaza baba wethu osezulwini baqolisa
nalisi senzofunda baba wethu no wayengahlolwa kuJesu. Kodwa was setting a guideline ukuthi manikhuleka okokuqala manje sithi nje baba wethu usezulwini. Ukhombisa ukuthi to whom should we address our prayers. Hallelujah. Sino baba osezulwini. Masikhuluma ngendaba kaBaba bazalwane. Lento nje sho uJesu. Ngamanye amazwi iyakutshena wena ukuthi before umkhuleko wakho awuze uNkulunkulu develop a pathefila. Amen. Ngoba umuntu uba nemizwa because ingane kanjani ngeyakhe. Ngeke nje nethonga ubona usufika lapha umfundisi uthi wemfundisi esiqaqaqqa naso sikugile angidlila ngathi hawu nawe ngithela. Kodwa uma ngabe kuza uGod ezakuwo letho you understand because there is a parenthood. Kunebond khona. In fact okunye ngakakusho wena usuwazi uzokuthengela nokuthi futhi. Yikhona kwenza uSolomon mayifika uNkulunkulu ecela ukuhlakanipha. Wamnikeza uhlakanipha kuphela. Cha, wabe senika ukuhlakanipha, wamnikeza nodumo namakhosikazi amaningi. Wambhathela. Meaning uma siya kuNkulunkulu si address isidingo sethu uNkulunkulu will give us more than enough. Because he knows us. Inkingi ngabasalana ke kutheni asazani vele. Wena ungavuma kodwa ucela isigebekile. Omunye yathi ke phela mangabe esho athi kune concept ethi uNkulunkulu uBaba wethu yena wasidala uyasazi. Ngivamisa ukuyithola kakhulu kule ngenge le ecwila. Uyasazi thina sinankingi nokuthi siphila empilweni kwasona isongo lesikhuluma ngaso sovele sisikhombe nje sizinsizwa singempela ngoba siphuzela khona ukuthi sifike ngale umchamo right. Bazalwane, that is not the case. It's not easy as we think. Uma ngabe kuya ngalokho bazalwane kungukuthi uNkulunkulu uyasazi there is no need to make a relationship nokuthi siyinikele kuNkulunkulu bazalwane. Ngabe abantu bakithi mabengasekho asibalahle. Ngabe sihlala nabo. Ukuthi ayasikwazi phela. I-indication ithi usuke esefika esikhathini la uNkulunkulu amhlukanisile nathi. Sekufika isikhathi esinqamlayo. Noma singafuna thina uhlala nathi but icondition yakhe izophika ukuthi no. Simdele kubhlungu kunjalo sikhala omunye akhala idanqaze mase kuthathwa ibhokisi seliyolahlwa. Engathi manje belingalukubumile nje ibhokisi libukufike isikhathi naku uNkulunkulu bazalwane kuyofika isikhathi ukuthi asilahle uNkulunkulu athi asambe la besebenzela khona esithanda ekhala enjalo. Singayikhohlisi ukuthi uNkulunkulu wayengeka sidale aphinde futhi athi ngosuku lokuphela uyasilahle. Uyasilahle uNkulunkulu. Uma wena ulahla bakini because abasekho kuyoba njalo emusweni kaNkulunkulu. Uyothi ngikulandelile kwaze kwaphela ethuna lokuthi nanku umusa uthatha. Wathi ngeke phela into benhle njengamanje ucabanga ukuthi ngasindiswa when I don't have that time. Hallelujah. Asimazi uNkulunkulu njengobaba. Sikhuleka kanjani? Sazi uNkulunkulu njengobaba. Uma ngabe ingakafiki le ndaba yokwakha ubudlelane noNkulunkulu. Yazi ukuthi uyakhuluma kodwa your ways. Khona lento bayisho mangabe ukumukela umsindo ukuthi uqanga lokho okungaphandle i-eardrum imukela ama waves, sound waves. Ngesikhathi kungena la kusuke ngesiwe umsindo, usokuyinto edumayo. Ushalo Umthandazo. Hallelujah. Amen. Kodwa ukufuna ukwenzeka ama processes ngaphakathi kuze kugcine sekuyi message uNkulunkulu ayizwayo ngokuthi wena uthi Nkosi ngiyakwamukela empilweni yami. Amen. Ebesethi mangcweliswe igama lakho. Angiyazi ke bazalwane abazalwane kakhulu bathi baphile emseni. uNkulunkulu kodwa uzwakala ethi manibe ngcwele njengoba nami ngingcwele. Bese siyahlabelela sithi bonke abanethembe linjalo
bayasihlambulula impela, bayalahla izono nemithwalo. Nakho konke khona ingubo othi uma uyigqokile bazalwane uyasebenza ngazo zinhle zi-right ama-boots, kodwa mase kufanele ume nje kanje epulpiti zizingubo ey'sindayo ney'ngubo ey'bambelelayo ukuthi abantu bazolokhu becabanga ukuthi kodwa khona umileka, kodwa ama-boots bakithi umfundisi, kodwa bakithi lo ngiyasebenza. Siyayidinga i-outfit yomthandazo, that is purity. Uyabona ke lena yokubangcwele uNkulunkulu, it's a non-negotiable. Emsebenzini kuyathiwa khona izinto ezingama-negotiable eningakhuluma nani indlela enibona ngayo, bese kuthiwa lokhu ngama-non-negotiable, you must. Uzathi uJesu umukhumbule endleleni usathi usayonikela ukuthi nomzalwane wakho nonene ubeke phansi umnikelo, uhambe uyolungisa nomzalwane, bese uyabuya uyaqhubeka ngendlela uNkulunkulu adimanda ngayo i-holiness. Oh hallelujah. Angadaba isikhathi esiphila kuso bazalwane singaba na different terms enza ukuthi lento yokungcola kube ngathi iyafihla ukuthi ishide elimhlophe nelimhlophe alingcolisani. We are not talking about amashidi la, sikhuluma ngempilo yakho noNkulunkulu. Hallelujah. Ngamanye amazwi njengoba sifuna noNkulunkulu asingcolise, the purity on the holiness esiza ngayo uNkulunkulu iyamnyakazisa. Amen. Malingcolisa igama lakho ebesethi mawufika umbuso wakho. Kusho ukuthi indaba engako uNkulunkulu ayi-addressayo ngobaba wethu osezulwini. Eqaleni ukhulume ngokuthi sikhuluma naye as a father. Ngayikhuluma ke indaba kafatherhood. Ukuthi ngeke uthi ngenyawo ukhulume ukuthi baba cela ukuthi nokuthi, but you come with a correct attitude. Amen. Eyesibili bazalwane eyokungcwele, emthandazweni uNkulunkulu uyadinga ukuthi sizingcwelise bese siyakhuleka. Okwesithathu ukuthi the kingdom of God to be established within us. I-kingdom kaNkulunkulu bazalwane siningi izinto angakhuluma i-kingdom ngelinye ilanga. Ukuthi i-kingdom kunezinto ezihlukene zombuso. One, kufike kube ne-constitution, izinto zasembusweni, kube namasotsha, abaqaphi bombuso, kube namaphoyisa, they maintain order, kube nabantu abahlukeneyo, kukhona nabantu abayizingqapheli ukuthi umbuso ungantshontshwa. Let that kingdom bazalwane yasemhlabeni be established in our church. Kukhona abantu abakhulekanayo ukukhulekela inhlalakahle, amasotsha amiswe uNkulunkulu. Amasotsha amahle bazalwane akwazi ukubona inkinga isekude bayingayibonisi la. Ngake ngizobona indawo ukuthi khona umzalwane owathi wasesideki isidlo, umfundisi wathi mama wathi ngiyasiphika nesiprofeti, ngiyasiphika asikho lesi sidlo. Angisho ukuthi kwakungesona, angisho ukuthi kwakuyisona, kodwa uNkulunkulu wethu what we need to understand about him abehlelekile uNkulunkulu. uNkulunkulu uhlelekile unekodwa uNkulunkulu. Hallelujah. Thina bantu that esilalela the prophetic word funeke sivuthwe emthandazweni ukuze singadedwa imessage. uNkulunkulu into akufanele ngakutshele yona izoluvuke nayo namhlanje. Hallelujah. Amen. Cela ukumala umbuso wakho mawufike. Ngamanye amazwi bazalwane masesithandaza abantu mabe within us. Uma siyiphungela imnandi kuKristu kufanele mabe phumela kulo izwe kuzwakala ukuthi ukhona indawo abekuyo. Hallelujah. Uma ngabe umuntu elinyazwe indlela noma impatha ayitholile ezweni, kodwa umengena phakathi kwabantu abathandazayo ayizwe lelikhumuka kuye, azizwele ukuthi I'm different,
bengashomo lutho is the unity of their heart mabeza uNkulunkulu. Yenza ukuthi umuntu akhumule ingubo ye-loneliness, akhulume ingubo yokubalisa, abone ukuthi sengifikile ekhaya. Ayizwe lento eyithemba. Khona i-advert evamisa ukukhuluma ngayo ukuthi yayikhuluma sisabancane ukuthi bekezela sibusiso sesizofika ekhaya. Masifika ekhaya sizofika umama esiphekela isobho leroyiko. Yayibona le ukuthi noma kubanda. Kodwa manje ngenxa yesithembiso sithembiso ugijima ubekezela ujabulela ukuthi there is a promise. Bese sinabelela thina sithi ngiyazi khona nemqhele eyibekela abayiso waqhelisa amaqhawe. Ngoba nje kukhona nje khona abantu abathandaza. Bayeka ukudla kumnandi bakiyeka belalela izwi likaNkulunkulu ukuthi thandazani manje. Hallelujah. Ungayiziba zonke ezinye indaba kodwa ezinye indaba ezishiwo uthoshumayela uzibe uthi wefakazi uzibe kodwa ungayizibe umthandazo. Ngoba ngesikhathi uNkulunkulu ethi thandaza, he knows why. Hallelujah. And uma ngabe ake ngikalekise uma ngathi umoya ugcwele thandaza wena uvilaphi uthola ukuthi khona umzalwane osehlelwa yingozi obe usizo ngalendlela kuwe. Uyabona ukuthi uphunyuke ezandleni zakho ngoba uNkulunkulu told you wathi wena ngeke ngisaqedela lesi stamp. Hayibo simnandi naso laze lashaya ihora lokuthi umzalwane ahlangabezane nengozi. Basana sifunda ukuyi-avail kuNkulunkulu. Be available. Uma ngabe thina si-available kuNkulunkulu sizobona bazalwane i-manifestation of different gifts uNkulunkulu asinikeze wona yenzeka ebandleni. Omunye umzalwane ungazi ukuthi uyavilapha mangabe umprofeti uthi uNkulunkulu asakhuluma ngani uthethisa umuntu wombandi icala. Kanti savilapha wena ukhuleka. Wena kahle kahle udayisa lo mzalwane. Kodwa uma sikhuleka sinikela kuNkulunkulu, ila uNkulunkulu esisusa from certain level to another level, asisusa kule level asibeke kwenye level. Amen. Aqhubeke bazalwane athi ngamanye amazwi ucela uaddressiwe ku-guideline baba wethu sezulwini sifanele simcele uNkulunkulu. Singathi wena uNkulunkulu wazi konke, cha, simcele uNkulunkulu usiphe namhla isinkwa sethu semihla nemihla. We ask i-provision kuNkulunkulu. Amen. Abesikhuluma ngentethelelo ke bazalwane. Wathi umzalwane sikhuluma nge-forgiveness njengoba sibazi. Wathi ke mina ngiyathula-ke kuleyo ndawo ngoba khona nje ezinye engayi-understandi ngempela ngiyayibona ukuthi le akusiyo leyama nendini. Bazalwane uma sikhuleka ayikho esingayingeni. Singena zonke. Nayo lokuthethelela is-hard bazalwane. Ngoba kwesinye isikhathi umuntu kabuke nje undermine vele akhulume kanjani. Uze ukuthi ngase ngalimala. Kodwa wena mozothandaza ngeke ukuthi inkosi ngisukelwe nguwe. Ngoba ngithi wena usukhuzukile already. The moment uqala uthandaza yini ezokwenzeka? Uzovela avuke ame phambi kwakho. Ubone ukuthi ingoze bonakala. It's either ke lapho vele uthi wena Nkosi uyazi ukuthi amen. Uqhubeke ugcine khona umuntu ukuthelela. Amen. Bazalwane iyalungiswa into. Akusiso ngathi akusisisono sokususa endlini kaNkulunkulu ukuthi ngiphazamisele nomzalwane. uNkulunkulu wenza nabo. No just mangikhuleka ukuthi angithandazele ukuthi basuke ezweni. Kodwa ukuthi bagcine khona. Ukuthi simsebenze nje lento yethu. Ngoba kahle kahle we don't deserve to be in this world bazalwane. Ngoba izinto ezenzeka khona ziyayilimaza impilo yethu yokukholwa. Kodwa uNkulunkulu wayefuna ku-action we-izwi. Babona abantu ngoba abantu abakholelwa enkolweni eyinyama engaphakathi ukuthi mina ngaphakathi ngikholwa kabi bafuna ukukubona ukuthi babeqhumuluza wenze njani. Uthi ukuthela izwe eminyaka ngaki iminyaka ungabakhuluma
kumisi bese bethi ukukholwa ke lokho ubusuthi noma uvutha bese uya kancane ngathi uyahlela. Haleluya. Kodwa bazalwane kubizwa ukuthi siyifunde lento yokuthethelela. Ngeke uyenze ngawakho amandla elikhulu kakhulu. Angiphathi khona ayiserooted. Esineyibhali, isineyingcabo. Uthi uyacabanga ngayo uvela inhliziyo iphakame kuyizwi igcwala engathi izophuma ngomlomo. Kodwa uNkulunkulu umoya oyingcwele bazalwana akukho kumehlulayo. Mawuthi nje umoya oyingcwele yehla phezukwami bese udlulisa lesisitsha kungabi intando yami kodwa kube yakho Nkosi. uNkulunkulu is so faithful bazalwane. Why ngisho kanjena bazalwane? Lento yokuthethelela ayibambo konile kodwa ibamba wena. Bazalwane yabona izinto uNkulunkulu uyeyekelela ukuthi zenzeke kulo because uNkulunkulu is channeling us. Ufuna siphuneke kulezi zinto zenyama ukuthi ayikima kwenziwa ke lokho. Yabona ukuthi ayikhona lithi kima kwenziwa ke lokho ke. Isekhona inkinga uyawudinga umusa. Ngoba ngithona isidalo esisha. Wawulokho ukuthi ubalalela ngejoyisho futhi ngalesikhathi nje inkosi ingakakusizi nje. Ukuthi ngugwa umnandi ngibhema kayibana ukwazi ukumphinda kasibili. Siyakhona nje. Hallelujah. Usuyakhona wena usumntwana kaNkulunkulu. Awusafani nakuqala. Usukwazi ukuphindwa kanene. Hallelujah. Akukho easy bazalwane. Omunye uzothi hey umfundisi kusho ukuthi yena abase bamgila abantu yabantu bamgila uyothula do hey nami ngengilele bazalwane ngisethi wena Nkosi yazi ngithi ngithengize Umthandazo vele isehleli ngembisi. Hallelujah. Kodwa mina nginokuthi ke indlela uNkulunkulu asithobisa ngayo kule ndlela. Ngoba yonke into mayisihamba kahle wena nje usuqhamuka kuthiwa uyosucabanga ukuthi uNkulunkulu kanti cha umuntu nje wena emhlabeni. Hallelujah. Siyathethelela bazalwane sincenge inhliziyo yethu noma ingavumi bazalwane. Yazi bazalwane khona i-research engingayenza bazalwane. Siyawudinga umusa kaNkulunkulu. Umuzwa ethi nje mina ngiyathandaza ngeke mina umuntu angenze kanje. Hayibo. Udla lapho. Buya. Angisho bazalwane ukuthi makwenzeke ngikusho. Akwenzeke ngikwenze. Kodwa kusindlela ukholwa. Abantu abafunda inkolo bafunde into ngawe. Wena kahle kahle mawusana ne-mentality umthakathi kodwa umthakathi othakatha ngaphakathi. Yabona? Awuyithathi imfene unqamuka umthakathi ngaphakathi. Kodwa uyadinga ukuphumula lemvelo. Ngoba ezulwini la siyakhona azingeni izinto ezinjena. Into bazalwane yenza ukuthi uthola ukuthi siyakhuleka size sithi kudala saqala ukuthandaza kodwa nje ngathi uNkulunkulu akanye inhliziyo yakhe imdaka yabamba. Athi uyafika uNkulunkulu uzotshala izinto zakhe igcwele ukuthi ozamoba ke bathi nxa igcwele ukuthi olokhuzana ubusike bake bambuka kabi igcwele iminyene. Umambosi wakhe eshumayele ngabona ukuthi ushokile iminyene. uNkulunkulu ufuna ukuletha izinto ugcwele uzofakaphi? Hallelujah. uNkulunkulu bazalwane asifundise ukuthandaza ngendlela efaneleyo. Ngoba lento njengoba singabazalwane nje bazalwane kufanele thina sibe ne-unit ukuze masiya kuNkulunkulu siye ngezwe lodwa. Uyizwe lento ukuthi umkhonto kwazekhaya. Ngesikhathi siya kuNkulunkulu sihlukene ngokwemqondo asenzelwa lutho uNkulunkulu ngoba vele sikho united. uNkulunkulu uthi manje behlangene ababili noma bebathathu behlangene ngegama lakhe mina ngiyobakhona. Manje hlangana ngemizimba ningahlangani ngenhliziyo.
imoyeni ingagezelayo. Niyothandaza from the morning until the sunset. Niphume niqhubeke nezonde beninayo ningakangeni. Bese lithi izwi angiboni ukukholwa kwenzani ngoba ngibona abantu besafana ngayisona. Ngesikhathi uveza umusa abantu babona ukungashintshi kwakho ukuthi inkona yemisebenzi umuntu. Kanti bazalwane yabona lento yokuthandaza iyakusebenzela. Uyabona uma ubona ukuthi unokushayisana nomuntu ke mhlawumbe usebenza naye. Hamba uye egumbini lakho uyothandaza. Uthi Nkosi ngisize ngoba wena ungabulokhu ukhomba le uthi uyena onenkinga kanti inkinga uwena. Ukuthi awukwazi ukuyibona. Noma ulimeze umuntu u-expecta yena ukuthi axolise kuwe, you are too bossy. Igama nje lithi ngiyaxolisa kuwena, ulimi lakho alulwazi ukuthi likhishwa kanjani. Usungagcina wena uthi abazalwane bami abantu bangenza ukuthi uzube namaculo angaqondakali kahle. Noma siyahlushwa, noma sidele kanti ayi bamshayisile ke emsebenzini ungazi umuzwe ecula kanjalo bamshayile noma siyahlushwa noma hayi bazalwane asisebenze impilo yethu ikulungele uNkulunkulu asikhuleke uNkulunkulu asakhe ngokwentando yakhe. Noma umuntu uzothula uyababuka befakaza ngoba unento lento angayilungisile. Athi angafakaza nje lomzalwane wabazela athi qathu umbhobho uyophendula lona. Bazalwane asikholweni sikhole kahle. Uyazi lento kusiza nokuthi umzalwane kuyabambelela kuwe mayingena esontweni akaphumi. Awenze i-interview uyabaza abantu baziya abangamakholwa nithi. Awumcabange lo necharacter yokuzenzisa necharacter yokungafuni ukumatana noNkulunkulu ukuthi abantu abafika bahlale eduze kwakhe namhlanje nakusasa bahlale inyanga ingalo esontweni. Into yiyo bazalwane noma ungeyikhulume kodwa uhlale eduze kwakho uyayizwa. Uyazi uthini uma kuthiwe ngelinda ngamayibhala uthi uthando luyi-language. Ngisho umuntu ongezwe endlebeni uyaluzwa. Athi ngisho umuntu ongaboni uyalibona. Hallelujah. That is a clear demonstration ukuthi uma ungumntwana kaNkulunkulu uphila ebuNkulunkulwini, uphila emthandazweni, uphila ekuyisebenzeni inyama yemvelo. UbuNkulunkulu obuwe buyochithekela kubantu abaseduze nawe. Kanjalo abantu abaseduze nawe bayonamathela kakhulu kuNkulunkulu ngoba bambone kuwe. Inkosi sithembisile ukuthi khona imqhele eyosinikeza yona. Hallelujah. Le nto ethelelwe bazalwane indaba enkulu kakhulu, inzima kodwa siyayidinga. Look your brother as your brother. Look your sister as your sister and not the enemy. Masi singabantwana bakaNkulunkulu. Ekugcineni bazalwane ungasingenisi enkingweni kodwa usikhulule kokubi. Siyayidinga i-intervention kaNkulunkulu to protect us. Hallelujah. Khona ezinye izinto, khona ezinye izitimela ongena kuzo ezigcwele iy'limo. Ezinye ngeke uyibone with your naked eyes. Kodwa uNkulunkulu osezulwini obona la ungaboni khona uyakwazi ukuprotecta ukuthi kulesi sitimela kodwa angeze umusa wami mina uNkulunkulu umhaqo umntwana wami aphume engazange waba armed. Hallelujah. That is protection against evil bazalwane. Siyakhuluma noNkulunkulu, siyalindela uNkulunkulu masithandaza. uNkulunkulu khona izinto ayikhulumayo nathi ngesikhathi thina sithandaza. Ngayimanye amazwi kusho ukuthi ngesikhathi ukhuluma noNkulunkulu angithi communication neyithi is a two-way process. Omunye uyakhuluma nomunye uyaphendula uyalalela. Emthandazweni asikhulume nje uhaya uthela wayeka. Funa ukuzwa ukuthi mase ngikhulekile ngalesi simo uNkulunkulu uthini ngaso. Umuzwa omunye ethi ngiyabona ukuthi it's very hard. Kodwa ngeke ngaba nesikhathi
ngakhuleka ngambikela uNkulunkulu ngalesi simo ngizwe ngiduduza mangisuka emthandazweni. Haleluya. Indlela uNkulunkulu akhuluma ngayo nawe enye kube yizwi. Akhuluma impela nje izwi. Ulenimbe sokhalayo ngeke usayikhala. Haleluya. Kwesinye isikhathi akunikeze izwi lokwazi ukuthi nje ukhulekela uma wakho ogulayo uzomphilisa. Uvele kube khona into nje engathi yakutshela uyayazi vele uyazi uma uzophila. uNkulunkulu unikeza izwi lokwazi ukuthi lokho okuthandazelayo I'm going to do it. Ngakho kubalekile masithandaza ukulindela futhi uNkulunkulu ukuthi akhulume nathi. Esinye isikhathi uNkulunkulu ukhomba izinto ukulungisa lokhu nalokhu. Kufanele usukume ukulungise ngoba uNkulunkulu uyena ofanele ukuthi unamathele kuye kakhulu kunaqala ozosupporta indlela yakho yonke. Amen. Ekugcineni ke bazalwane ngiyathanda ngiyazi ukuthi akhona ekugcineni kuningi engingakusho ngendaba yomthandazo kodwa ngithatha lokho oqala ukuthi kuyini umthandazo nokuthi sikhuleka kanjani. Ngakhuluma nge-guideline ukuthi nazi izinto okufanele siyithinte makuthiwa siyakhulela. Ngiyathanda bazalwane uma sigcina lesi sigatshana sikhole sinye saya kuso ukhuluma ukuthi uma umuntu othandazayo bazalwane kubalulekile omunye uzothi mamufundisi siyakuza uyathandaza kodwa thi mina ngihluleka nje nawe uqala ukuthi mangithandaza ngiqala vele ngithini. Mina ngiyakufundisa ukuthi ke uma ngabe uyafuna uqala ukuthandaza kodwa uyahluleka akuthi ngesikhathi usesoba nje ungathandaza ungakavala amehlo ungatshela ukuthi naNkulunkulu esengibuka uyibhale izinto oyifisa ukuthi zenzeke empilweni yakho njengoba ubhale iproposition esikoleni. Uma uthanda mawusufike la uguqa khona uthandaze uguqa iphepha lakho libeke uthi uNkulunkulu ngicela ungenzela lokhu ufuna unumber 1 azophuma unumber 2 azophuma unumber 3 azophuma uzoya ngokuya ukhule emthandazweni. The more you pray the more uNkulunkulu will make ukuthi ukhule emthandazweni. Kodwa umthandazo namhlanje uthandaze after 3 months nokukhula kwakho kuzoba njani? Kuzobe lezi ngane ezingathi azikhuli ngendlela efanele akade ekhuluma ngakho uzamo eqaleni ukuthi uma ngabe udoja you are contradicting impilo yakho wena nomthandazo. Ngoba uma ngabe usuthi wena umntwana kaNkulunkulu kusho ukuthi you report every day to your father. Uyazi ukuthi uma ngabe kungukuthi uyathanda umuntu othandazayo uma uvama ufika uthandazela ngo9 ingilosi isuke isimile silindile ukuzothatha umthandazo wakhe kuseNkulunkulu. Uma wena you play around with those time kusho ukuthi khona isikhathi odumaza khona ingilosi yakho is willing to take your prayers to God when you are not available. Hallelujah. Uba nokwashiya istimela noma ibhasi noma itekisi uyazi ukuthi uzohamba uyoma nakwezinye indawo la engabi khona because manje usuke ungasazi ukuthi wenze njani. That's how we frustrate bazalwane ourselves uma sihluleka ukuhonorisha isikhathi somthandazo. Hallelujah. Amen. Leyo mthandazo ke bazalwane ayisiyo indaba ebambeka literally. It's not enough ukuthi ngiyathandaza uNkulunkulu uyangizwa because there are different forms of prayers. Ngesikhathi uthandaza futhi there are different categories okufanele ungene kuwo. Yingabe nje umuntu njalo ogcina la eqaleni akufike la khona ungasakhulumi into oyicabange before uze emthandazweni nento oyibonayo but allowing the Holy Spirit to lead you ngani in tongues. Omuzothi ayingeke angifuna ukukhuluma into engayazi ngithe imistry vele leyo kuthandaza imfihlakalo. Even if bazalwane kungukuthi angisho ukuthi ku-wrong ukhuleka uzizwa ungabhabhadisiwe ngamandla kaMoya oNgcwele uhlale unjengoba kunjalo kodwa ngeke ngifane nomuntu ongena kwi-spiritual warfare being led by the Holy Spirit. Hallelujah. Uyabona umuntu okhuleka ngamandla kaMoya oNgcwele yilapho ke khona uyothola ukuthi umuntu spending hours emthandazweni. Ingqondo yakhe ayinasithaba ayisenasabelo kodwa
umoya ingcwele umnikeza amazwi uyamlida. Uma ngabe ufuna impilo yakho yomthandazo ikhule, because bazalwane impilo yomthandazo ifana nesihlahla esitshaliwe sitshalwa uNkulunkulu mhlazana kwazana naye, and that tree has to grow. Mase sikhulile isihlahla kufanele sithele ithele. Lento bengisho ukuthi uma ngabe umuntu omthandazo kufanele abantu bayibone lento othi wena yiyo. Ungabatsheli kodwa bayibone literally ngaphandle ukuthi lo muntu umuntu omthandazo. Bazobona kanjani? Bazobona ngokuthi when they are setting things endleleni yakho bakubone wena uthandaza mawufika izinto abebethi izokulimaza zingakulimazi. Mhlawumbe base bagcina bathi hayi uyathakatha la. Ukuthi kukhona uNkulunkulu ohamba naye who reveals things ngaphambi kokuthi ufike uhlanganyele nabo. Kodwa uma ngabe umuntu oyithandazelayo nje, yebo uNkulunkulu will protect you, kodwa your tree yomthandazo will never bear fruits. Hallelujah. Ngikayibona ihlahla zeyithele ezinye zikhule zizibezinde zibe sezingeni lokuthi ibe namafruit kodwa singawatheli. Nawe uzoba uhlobo njalo lekhono ukuthi ubani yakhono ngosami endana angena ekunethi lento yomthandazo kulento yomthandazo kodwa manje it's like it is not working for him. Akawathela amafruit izinto akade uyazenza izolanda eyintshontsho uyayintshontsha namanje. Kusho ukuthi impilo yakhe yenye yokholwa noma impilo yakhe yomthandazo ayikhuli bazalwane. Hallelujah. Ngiyakhuluma ke le ndaba yokuthi uma ngabe umuntu othandazayo kubalulekile kakhulu bazalwane ukuthi ukunxanele ukugcwaliswa ngamandla kaMoya oyingcwele. Abanye ke yabaconfuse lento yokugcwaliswa ngamandla athi umuntu ngoba sithi uNkulunkulu umunye kodwa uziqo intathu. Uma kungena uJesu empilweni yakho usuke sevinjwe uNkulunkulu ngongcwele ungena phela ngoba babodwa labantu. Hallelujah. Kodwa kukhona isimangaliso bazalwane sezenzo ukuthi babona abantu behlelwa abantwana bakaNkulunkulu bethandaza abapostoli behlelwa izilimi bakhuluma ngelimi. Yileyo nto kufanele ukuthi ufike kuyo mawusuwazana usuzikise ngokwanele impilo yakhe emthandazweni. Amen. Yini indaba bazalwane ebalulekile kangaka ukuthi sithandaze? Ngithanda ukuba nale illustration encane bazalwane. Impilo yethu emthandazweni kufanele sakhe kuyo, sihlale kuwo umthandazo. Yabona lesinkwa it's si rectangle bazalwane ngithi? Yes. Yini rectangle? Sine shape yaso, ngiyazolisa bazalwane uthela kakhulu. Impilo yakhe emthandazweni kufanele ibe nje. Kube khona abantu abakwazi ukubhala ama-observation ngabe bayangibhalela. The moment ngifaka amanzi, siya ngokuya sona siphakame, and siya ngokuya engena amanzi kuso, and siya ngokuya si-expand. Hallelujah. Uma ngabe usibheka eqaleni besilikhuni, kodwa uma ngisithinta manje umzalwane ongathintwa ube njengaso singakangenwa amanzi. Amen. Ukuthi mina ngithintwa mina ngimfocus bani. Kodwa uyabona lesi sinkwa ngithe ngasimesa emanzini. Saphakama saphezulu sa-expanda because singenwa ngama-water particles within. Hallelujah. Okwesibili okwenzekile ngaso sishintshile noma silikhuni sekulula ukusithinta manje. And manje sithinta ngomuntu vele ungena umuntu yophuma ngayo. Hallelujah. That is a flexibility yomzalwane uma esegcwele amandla omthandazo. Umzalwane othi akathintwa kodwa futhi ethandaza ikhona into engahambi kahle. Hallelujah. Ngokuhamba kwesikhathi lesi sinkwa awubema ngithi ngiyasiphakamisa siyaducuka. Hallelujah. Noma bangazama abantu ukuphakamisa mawumzalwane othandazayo awufuni lokho ngoba uyazi ukuthi awuhambi ngawakho amandla kodwa uhamba ngamandla kaNkulunkulu. Hallelujah. I-illustration esibili bazalwane umthandazo ufika impilo yethu ihlangahlangene awungathela ibhawu ngani. Ufika impilo yethu ihlangahlangene
glass, impilo yethu le transparent siyambona ukuthi umzalwane sikhonza naye. Kodwa khona into ephansi la kuyena. Phayethu baba uNtombelo, uma ngabe sifaka ipokono, siyabona ukuthi ikhona into wrong kuwena, kodwa siyazi ukuthi yini. Amen. Yasibona isikho sami? Sesigcwele sesafika phezulu amanzi okasangena ngapha sesigcwele nje sesingamanzi. Uma uthi siyadocuka. Amen. Losing its shape. Uma ungumzalwane othandazayo ufanele indlela musudlala ngama-enkulu bowl. This is not a bowl anyway. Uma ngabe kungukuthi ungumzalwane okade ethiwa akathintwa, mangabe usungumzalwane othandazayo and usugcwele amandla omthandazo, abazothi abantu yini ndiyakubani washintsha kwabalula manje ukwamukela ama-instruction ashiwo umphathi. Yini ndaba use-immersed ngomthandazo, usegcwele amandla omthandazo, uyahluleka ukuthatha i-shape akade eyiyo before because amandla kaMoya Ngcwele asekwehlulile ukuphila kwakhe. He has totally changed. Noma intombazana useshintshile wonke. Amen. Akasenayo-ke manje into yokuthi aluzwe izinto zikaNkulunkulu ngoba usenomthandazo. Amen. Ugcwele umthandazo. Nayi-ke bazalwane nawo amagqubu, nayi inzondo, nawo ubuselo kokweshumi nemikelo. Nawo ungabakhulumisa abazalwane uma ngimphatha nje, uma ngikhuluma nje naye, uma ngimbheka nje ngingabakhulumi naye, ngizwa enhlizweni yami kuvele kugcwale into eyinzondo. Kodwa uma usufikile umthandazo, amandla kaMoya Ngcwele angena empilweni yakho, uyayibona yini? Iya ngokuya lento, iya ngokuya, uyayibona yini? Aqala ngcola kakhulu amanzi, manje ungcola kungaphansi, mayiqhubeka njalo uwathela amanzi, uyabona ukuthi aseyela ekhanyeni lamanzi. Hallelujah. Uma ngaqhubeka ngithela amanzi la, angagcina onke lamanzi angcolile ephumile, usale anjani? Akhini. Kufanele ube njalo umthandazo. Mawufika empilweni yakho, ukhiphe imvelo yobona, ukhiphe imvelo yesono, ukhiphe imvelo yobuntu, bese kugcwala amandla omthandazo. Amen. Izinto ekade kwehlula before zingabe sakwehlula ngoba usugcwele uNkulunkulu. Hallelujah. Ama-frustration obehluleka ukuwahandlisha before. Bese uyakwazi bathi ubani, uma bengene lana ubebonakala ubephuma ishintshile, bakubone manje ungasashintshi. Hallelujah. Because usugcwele amandla omthandazo aphuma imazi. Usugcwele amandla omthandazo, wena wonke usungumthandazo. Bazalwane, uNkulunkulu akumsebenzeli noma nebandla uqoba kusebenzeli ukuthi thina siyigroup esithandazayo if we cannot bear fruits. Hallelujah. I-relationship yethu noNkulunkulu will never grow uma ngabe singakhuli emthandazweni. Uyabona into ebiyenzeka kulamazi zonke lezi zinto esidipha, ukuthi uyabona la phansi kwibhawu we clean before. Zonke lezi zinto ebezila izingcola ziphumele ngaphandle. Yini indaba ukuthi bese ngenile ukuphila bengena amanzi. Yikho abantu they are so frustrated about the faith because balandelile abantu abakholwayo uNkulunkulu kodwa bayibona ukuthi lento laba abantu basafana na before. Uma ngiqhubeka ngithela abazalwane, ngiqhubeka ngithela yabona lezi zinto ezingama-grudges nalezi zinto nazo empilweni yakho, uma ngithela amanzi ziyehluleka ukumelana namanzi, but it pop up. Zingagcini ngokupoppa out, zichithekele ngaphandle. Hallelujah. Uma ngiqhubeka abazalwane abebengeke baphaze eqaleni ngenxa yegibhe ekaduna enazo amanzi. Uyabona yini? Uyabona yini? Uyabona yini? Kuzogcina kunjani abazalwane? Kuyogcina kusele amanzi aklina ngithi amhlophe qwa manje. Amen. Hallelujah. Bonke abanethembeli njalo bayasihlambulula impela bayalanda izono lekhaya konke. Hallelujah. Umthandazo bazalwane uyasivikela.
esingena kuzo singazi ukuthi songena kuzo. Kodwa amandla omthandazo asivikele. Ngelinye ilanga wake wahamba ubaba eya eNanda wezofika lale khona kanti the next morning ngizovuka ekuseni ngihambe nje ngezinsuku zonke ngemsebenzini. Uma siserobotini eMount Ashcombe kuvele kusuka imoto emuva ingagijimi kanje imoto mayilandelana nje akukho losuku uzobalekela khona. Izize bazalwane ishaya imoto esemva kwami ishaye mina nami ngigibele kwenye sime bazalwane si pile up sinjalo. Kodwa amandla omthandazo bazalwane ngoba ngeke ngithi yiwo enza ukuthi ngiphume ngenawo umyotho bazalwane. Hallelujah. Amandla omthandazo preserves you kuma situation obungeke usurvive kuwo. Hallelujah. Amandla omthandazo bazalana yaguqula izinto indlela ebeziyo zishintshe ingabe isafana naqala. Hallelujah. Uphenina wayemphukuluza njalo lo wayengabathola abantwana kodwa ngoba wayeqhubeka ekhuleka ethempelini uNkulunkulu wasiguqula isimo. Ngelinye ilanga inkosi yase-Asiriya mangaphosesi yabhala incwadi ukuthi izohlasela inkosi yaka-Israyeli namasosha ayo. Wangena ukwesaba lona ukuthi kuthiwa kuza amasosha ngoba noma sazi ukuthi sizokufa kodwa mase kufika umlayezo othi death is near, umuntu uyaphithisa njengenkomo izohlatshwa. Hallelujah. Lalela ukuthi wenze njani. Wavele wathatha incwadi ayibhaleliwe wayeneka ethempelini watshela uNkulunkulu ngayo ngoba yena wayengeke enze lutho. Lithi izwi likaNkulunkulu kwasa amasosha wathembile eziginqane egcekeni. Hallelujah. Ngoba umthandazo uyaguqula. Ngelinye ilanga kusika isihlahla kuthiwa kuzophanyeka uMordekhai. Hallelujah. Kodwa kazange azaphanyeka because uEsther wasukuma abazalwane nentombi zakhe waya enkosini wamemezela ukuthandaza. Yazi ukuthi umthandazo uyaguqula izinto. Anandaba ukuthi isimo sineminyaka engakanani singashintshi. Kodwa uma uzohamba ngalendlela uNkulunkulu akunikeza yona manje ngitshele mina ukuthi in a month to come isimo sesobe sinjalo yini ngoba lo uNkulunkulu engimaziyo bazalwane uNkulunkulu oguqulayo. Hallelujah. Amen. Ufika abazalwane kuneBenes umntwana engatholakala kodwa umeke wathola abantu aba-intercessor uNkulunkulu abathi uNkulunkulu thina sazi ukuthi endlini yakho kuyenzeka kube nenyumba. uNkulunkulu lethi solution. uNkulunkulu wethu bazalwane sin-understand eNkulunkulu wama-possibilities. Amen. Singagcwala ukuthi abantu bathini ngenkolo kodwa izwi likaNkulunkulu litheni. Amen. Ngoba mangesikhathi ukuthandaza nezwi likaNkulunkulu lifunde ngoba yilona elizogada yilona elingumgogodla yilona elizokunikeza amandla. Hallelujah. Amen. Umthandazo bazalwane usondeza eduze kaNkulunkulu azathi ohlabelelayo libala noJesu ngoba nxa umbuka bazalwane ungashona ukuthi umbuka yonke imhambo yakhe iyaguqulwa ukuba ilungu ifane neyakhe. Akekho bazalwane umuntu ofika kuNkulunkulu and still be the same. Asikho isimo bazalwane esipresente uNkulunkulu singashintshi. Hallelujah. Amen. Sesifundisile uNkulunkulu ukuthi uma ngabe kwakhiwa indlu kufuneka the professionals. Njengoba sifunda nje we are trying to be professional. Eyintweni kaNkulunkulu. Ungayakha indlu kodwa isheshe ibhidlile noma uyakhe indlu ingayiserve purpose ngoba uyenzanga in a professional way. Kodwa uma siya kuNkulunkulu ngendlela yena afuna siye kuye ngayo. Hallelujah. Ngesikhathi siya simkhumbuza izwi ashilo ukuthi there is no condemnation to those who believe. Hallelujah. Ngoba izwi likaNkulunkulu nomthandazo kokubili bazalwane kufuneka kushade ngokuthandaza. Hallelujah. Uthola iposition la ukhona khona bahluphe iya kuNkulunkulu uthi uNkulunkulu wena lo bezweni lakho wathi awusimiselanga thina ukuthi sibe yinsila kodwa ukuthi sibe izinhloko. Sibilana keNkulunkulu uthi akukho siphatha ngezandla zethu okungeke kuphumelele. Hallelujah.
Esiphathile will be blessed. Esikwenzayo will prosper. uNkulunkulu avele ezimanga. Noma icebo ukuthi ungena kulo uzusizi, sekufika umntwana kaNkulunkulu aguqula isimo, liqale liflourishe igeleke. Ngafika endaweni ekuthiwa isesandlwane bazalwane. Ingakithi anyway. Esandleni kudala kwaba nempi yakhona. Ngiyabona uma ungena esangweni lasesandlwane ngazi ukuthi namhlanje laba abafowethu basakhala kunesimo sesililo. Kukhona indawo utshani obungamili ezigwadule nje. Ngoba imveli iyakhuluma bazalwane. And uma uhamba khona i-sadness ibhalwa emehlweni kuyinqwaba kuthiwa kwakufuwa kwinqwaba yamasotsha, names are written. Hallelujah. Kwenzeka kudala bazalwane kodwa namhlanje imvelo isasafarisha ngakho kodwa umthandazo uyayiguqula izinto. Hallelujah. It draws you closer to God. Ngesikhathi usondela kuNkulunkulu bazalwane khona izinto ezilahlekayo. Ngesikhathi uNkulunkulu egcwalisa khona izinto eziphumayo. Asahlabelela omunye athi sengisidalo esisha konke kwakudala ndlulile. Bheka sekuvela okusha. Uthi abesifazane baseSamaria uma ngabe khuluma noJesu uthi wozani. Ngitshele khona ngitshene konke. Bengithi ngifihlile mina ngishaya izinto engijwayeleyo. Kade ngazi ukuthi the type of a person engihlangana naye namhlanje is different kunalabo abantu ebengihlala nabo. Hallelujah. Umthandazo wenze njalo bazalwane, ukhumula umantshu wesono ukushiya nobufakazi. Lokhu ufakazi okushiya nayibona okubuyelayo ukuthi ingani wena ngumntwana kaNkulunkulu. Kuthi nangesikhathi ngithi uJesu yakhumbula ukuthi ngesikhathi ezila for 40 days nawe empilweni yakho njengomzalwane mawusezwa amandla ufakaza delani uzuthi uyasikhahlela isono isono masisibona Nkosi lapho uphumile ngempela ngekudla. God is kaNkulunkulu lesifundisa something different. Ukuthi uJesu wathandaza kwakuyimvelo yakhe, wayenomkhulunkulu kodwa wayehla wangena enyameni waba njengomuntu. Wathandaza wayengakwazi uJesu ukuthi mayisethandaza 40 days aphume ngempela emvelweni yomuntu angene emvelweni kaNkulunkulu engalaphi. Hallelujah. Kodwa izwi kaNkulunkulu lithi uJesu wagcina wenza njani? Walama. Kwaqhamuka uSathane wathini? Wathi uma wena ngempela uyilento eyishoyo awuguqule lamathi wenza beyisinko. Umlingo uzofika. Uyazi ukuthi uthini uJesu? Ukhuluma izwi. Wena nje ngokungafundi uzokhulumani nomhlawulingwane. Uma ingqondo uzokhumbuza kuphi ngoba phela khona umuntu. Zithi ingane mama esaqetha, hey bakithi singaqali nje ukuthi sithandaze sibale ngakhandazile. Sisuke sikhulekele ukuthi uNkulunkulu akukhumbuze phela leyo ngusana okulokhu idonsa unyaka wonke. Kodwa ngeke kwenzeke uprofete icontent. Hallelujah. Ngama yamaziwe bese umthandazo uhlangabezana nalokho wena okwe. Ngoba hlazo umuntu athi hayi mina ngizothandaza nje ngoba bese kudoba ngelima yikho into ngeke ngikwazi ukubhala. Ayihambi ke kanjalo iyabhima. Hallelujah. Umoya ngcwele ngesikhathi sisondela kuNkulunkulu bazalwane wenza imvelo yoNkulunkulu ingene kithi. Sishintshe esimeni sokuba ngumuntu sibe nemvelo kaNkulunkulu. Lalela ukuthi uJesu uthini ethi uSathane akaguqule amathi. UJesu ulambile izwi liyasho ukuthi wagcina elambile. Lento ayisho uSathane ukuthi guqula wayebonile igap. Ngoba uSathane identifies a gap in you bese enza provision. Hallelujah. Amen. Uthini uJesu? Ufuna ukubona ngifuna kuphela. Suka Sathane ukuba kulotshiwe. Uthini? Umuntu ngeke aphile ngesipho sodwa kodwa nangamazwi avele emlonyeni kaNkulunkulu. Asifunde bazalwane izwi kaNkulunkulu ngoba yilona okufanele umoya ongcwele asikhumbuze ngalo when we reach izimo. Bathi mabethuka bekulwisa athi uSathane bukabe
protect kanti nomntwana kaNkulunkulu. Ukusuthi hey wesathane kahle mina ngilandela umuntu owathelwa induku. Washaya. Wabethela isibambane naye wazathi uNkulunkulu wami ngishiyelana. Seke mina ngisuzokuthi manje bathe into engayishongo noma bangithukile kuncane kakhulu. Angikashaywa. Le ngimlandelwa washaya uthela isibhaki. Uma bake bayibona abanye umuvu leya nto inezinto ezingathi ngazi zokubiza ngathi kungameva kanje. Uma umshaya umuntu uyangena emzimbeni. Uma kusuka uxephuka inyama. Yilesi emlandelayo bazalwane. Wahlupheka futhi. Agcinanga ngaye nabafundi bakhe. Abafundi bakhe nabo bahlupheka. Abanye babefaka emafutheni. Abanye babeboshwa. Hallelujah. Ivangeli esikholelwa yilo bazalwane akusiyo ucheap line evangeli. Asibambelele uNkulunkulu bazalwane. Asivume umoya ongcwele ainese imvelo yethu. Hallelujah. Mase simesile kuyo asihlale kuyo. Ukuze sithu usathane singayizuza impilo yethu. Kungagcele singathi imbalo yokuthi abokuqala abokugcina babe ngokuqala. Hallelujah. Umthandazo bazalwane uletha ihappiness and nejoy okungenayo uyayithola emthandazweni. Because ngesikhathi unesimo esibuhlungu uthandaza ukhala kuNkulunkulu kumunyuluka ukuzwela kwemvelo. Bese amandla kaMoya oNgcwele athi take over. Kuthi noma ngabe yinto bekufanele ibulale ingabe sakula. Khona lezi imoto bazalwane okuthiwa zinama deflog. Othi mosushaya udaka ezinye iphanda zenza zonke imangaliso uma wathi nje ibhathini bozwa ngendaba ukuthi nawe wabala usuyothi dini phezulu. Umuntu onomthandazo njalo bazalwane izimo bekufanele zigcine ngotshiwe uyazahlula because udwela amandla omthandazo welele ngaphesheya. Hallelujah. Umthandazo bazalwane uyesiphulukisa ezifeni ezehlukeneyo bazalwane. Nongabe hlobo lwesifo kodwa amandla omthandazo anamandla okusiphulukisa. Kodwa kunesandla kufanele selule isandla sokukholwa. Hallelujah. Awukho lula umthandazo bazalwane sekugcina kodwa umthandazo kufanele ube ukudla kwekholwa. Funeka kube isembatho sabantu abakholwayo. Funeka abantu abakholwayo bahambe behlele emthandazweni bawukholwa umthandazo. Ngoba noma singalikhuluma izwi likaNkulunkulu bazalwane emthandazweni kodwa kufanele thina silikholwe. Silikholwe noma isimo esihlangana naso sibone ukuthi siyaphambana nezwi. Hallelujah. Kodwa sikholwa yilokho kushiwo yizwi ukuze isimo siguquke sibheke ngala izwi likaNkulunkulu lisho khona. Hallelujah. Amen.